Umuntu akaqale ngokubingelela bathandi bomculo wonkana nje ngeke ngithi umculo kaMaskandi noma umculo wesiZulu. Ngizofaka nje wonke ama-genre ngoba ngiyakholelwa ekutheni uma umculo ucula usuke uculela bonke abantu ngokuhlukahlukana kwabo. Obingelelayo ke umfundo ngokwakhumalo la emculweni ngidume ngelika Songqongqo. Ngidabuka ekholenso-ke maphakathi nomnambithi nomtshezi. Idolobha nyanyana nje lincane la ngisuka khona-ke ngizolikhuphula-ke ngoba ngila emculweni. Bafowethu ngilapha ngomsebenzi wami engize ngawo kulo nyaka 2019 nokumsebenzi nje osezingeni eliphezulu kakhulu engizocela nje ukuthi niwuthokozele ngoba ngisebenzile kakhulu kule album. Phela ngisebenzile kakhulu ngokuzikhandla ngenza sure ukuthi uma ngabe i-album le ifika kunina ifika ilento edingakalayo. Ngiyathemba kakhulu ukuthi nizowuthanda kakhulu umsebenzi. Ngaze ngahlala inkumbulo sithandwa sami noma niku ngihlale ngicabanga ngawe. Ngaze ngahlala inkumbulo wethemba lami noma niku ngihlale ngicina ngawe. Ngaze ngahlala inkumbulo yakho wethemba lami noma niku ngihlale ngicabanga ngawe. Uzungayitshela into emqondweni wakho noma ngiyode eka nginothando. Uzungayitshela into emqondweni wakho nginothando. Inkumbulo yakho iwenza umzimba wami uthudumule. Ngaze ngahlala inkumbulo wethemba lami noma niku ngicabanga ngawe. Kubantu ke engisebenze nabo angiqale ngalaba ebengishaya nabo izinsimbi kuyi-bass umaqhuda wamkhize kuyi-keyboard kube ubhazuka wakwaXhowa enkostinini uThuthano kaNdlovu. Niyazi ke sigincane ngeke ngisaloko ngichaza kakhulu niyazi ukuthi siginci ngiyashayela. Kwaphuma into emnandi ke ngoba umculo kahle hle uqala la ensimbini ukuthi nihlanganisa izinsimbi zibe mnandi ngendlela. Kusuke sekuyibonus ke nje ukucula. Qala ekucula izinsimbi zibe mnandi. Yilokho ke ngikwenzile kule album ngenza sure ukuthi ngifasa kakhulu ensimbini.
Obenyele ngakini yoshela khona ngabuya sengixoxile ngani Obenyele ngakini yoshela izinto ngabuya sengixoxile ngani Ngabuya sengixoxile ngani Ngabuya sengidiniwe ngisafunela Ngabuya sengixoxile ngani Ngabuya sengidiniwe ngisafunela Leza ntombi zangakini nje ayifuna ukudla ziyamthonjeni ezincikile zishela kanjani Leza ntombi zangakini nje ayifuna ukudla ziyamthonjeni ezincikile zishela kanjani Sengizeshela kanjani njengoba nje ngimuhle kanje mangikushilo Sengizeshela kanjani njengoba nje ngimuhle kanje mangikushilo Sengizeshela kanjani Sengizeshela kanjani Sengizeshela kanjani Sengizeshela Ngiyabonga kakhulu ngibonge kakhulu uSidney Nzuza nokumphathi wami lapha ecompany yami Imshazi Productions ngiyabonga kakhulu nje ukungiqopha kwakhe ukuthi ngibe ngaphansi kwecompany yakhe waba nesoke lokubona ke ikhono yena ngempela ngathi wangivundulula waba neso elibanzi lokwazi ukubona ikhono kumina ngoba nje ngikhipha umsebenzi omnandi ngalendlela Ngiphinde ngibonge kumfowethu engisebenze naye kuma backings uThibela kwaMpunguza sisebenze kahle kakhulu futhi nale yansizwa sabheka kamnandi kwahlangana ngibonga abafowethu engibafeatureile kule album okungumfezi Emnyama Khumalo no Jaiva Zimnike kwaKhanyeza nabo futhi bacula kamnandi kakhulu bacula ngempela ngokuyimisela kakhulu nje kwahlangana kwamnandi nje kwakuhle kakhulu ngiyethemba lo msebenzi unizowamkela umnandi ngibhalile futhi kakhulu engomeni la ayikho ingoma uhlobo lwengoma engekho netayela ke nje ngadlala ngokuhlukahlukana nje itayela ngenza shoot iCD ya balance angangashaya isiqe sisodwa kusukela ku number 1 kuya ku 14 ngaqikelela lento ngoba ibalekele lento eziqe udlala iziqe ezahlukahlukene ngoba uma uculela abantu abahlukahlukene ngiyabonga ke nje kakhulu ngiyacela ukuthi umculo lo wami no support ialbum izophuma mhla ka 5 July kuyona yonke indawo yobe isikhona na kanjani nizoyithola mhla ka 5 July ngiyabonga kakhulu Dali nguwe wedwa ongazange ungishaya isandla mangifuna uya kule ndawo Dali nguwe wedwa ongazange ungishaya isandla mangifuna uya kule ndawo Dali nguwe wedwa ongazange ungishaya isandla mangifuna uya kule ndawo Ngibala usuku oluhle elizayo usuku lomshado Ngibala usuku oluhle elizayo usuku lomshado